and usethi hayi akafuni naye ukumdedela because uyabona enekusasa nalo guy husband kasisi wakhe. The Liftoff, non-Jeps Zwane, 9 to 12 p.m. I've got uDlamini ePine Town. Sawubona bafo. Nonjabula njani? Hayi, angazi nami namhlanje. Hayi mfowethu, hayi. Lalela, uyabona, I always say family is like fish. The longer you keep around, the more they stink. Oh wow. This guy is vile. He's cold. He's vicious. And bobabili nalomuntu athandana naye. So that's all I can say. Uyabona into abayenza kudadewabo. Mase sebethandana sebe-straight, they will not last. They'll hurt and bazolimazana emoyeni lebalahle ngoba yakhiwe ngeenyembezi zabantu lento abayizama abayiyeke nje abakhohlwe yiyona. And into engididayo is that Anonymous osibhalele seems to think he has a future with lendoda le when they've been together mangabe esho yena since from 15 years ago. So iyiphi future ezoqhamuka manje ehena ebi ingekho for the past 15 years. I'm confused on that part. Uyayikhohlisa nje. Futhi kebalele sifuna sabantu abamnyama belungu bayenza lento. Umndeni owakha for beseduze kwawo ilo zakhele wena wona. Lo okuzalwa wona hlehla kuwona. Lapha chaos abelungu ababunayo. Uba nomndeni wakhe nezingane zakhe lo muntu abheke. Thina siyakuthanda ukumnika. Sibalikhulu ikhona chaos lapha. Ngeke. Banayo nabo ukuthi hayi sibalikhulu false ke lapho. Ikhona ukuthi asondelene nayo kakhulu ukubona ukuthi nabo bayafanela nje hayi ngeke. Khona yonke indawo ichaos yomndeni. Bese ngiyakuzwa ukuthi mhlambe kungcono le okhethela yona. Uqhele kule ozalelwe kuyona. I hear you. Correct. Gotcha. Ngiyabonga kakhulu for your call. I've also got uKhayelihle here. Hello. Hello, Sis Jobs. Okazaca. Yeah, how are you? Ngiyaphila kunjani? Ngikhona nami. It's been a long time. Ngadinga ngikhuluma nawe. I know, right? Ngikhohlwe nokuthi owakwaZaca. I had to check here quickly. Is this the right Khayelihle? Yeah, the one and only. Welcome back. Talk to me. Angiyaqashe amasey uAnonza no nation delakhe le hayi shemu bakhohlakele yebo lento abayenzayo iyakhona ukuthi bangambulala nomuntu usiswakho wesiphathi your twin sister umbhidroye ngalendlela mina ngithi nje truth shall set them free or else bayiqede yonke lento engakafound out usisi kodwa futhi nokuqeda kwabo vele kohambe kuvele ukuthi kade enenkinga usisi wakhe nohusband wakhe uyena u-twin brother wakhe lo obeyikhola ngisho bangayiqeda kodwa nje mina ngithi kumanje uyena uhusband akatshela akayiqede nomakoti wakhe nje esho kulo uAnonza ukuthi uye ajazi uzoyiqeda yonke lento anytime soon akamtshela ukuthi yazi iqede lento ukudlula lento siyenze officially uvele nje zime zetsheni or else You think they have a chance to make it official? Ngisho sekuhlukenwe no twin sister. They do have a chance ngoba ngiyamuzwa uAnonza ukuthi yena he's willing ukuthi ibe official ngoba uyamuzwa ukuthi uyalibona ikusasa naye. The Liftoff, non-Jeps Zwane, 9 to 12 p.m.